Eksempilo. Jaro. Ubani uthengilele mfana? Inkathi zami zokuthi ngenza ama-piece job. Prayami sengicabangile yazi. Sibusiso. Listening, well, reading. It better be a good idea. Biz ngaloko wini. Jaro nawe kanti wayi-message yakho uyiphinda kaningi kanti. Thank you, okay. Nazo-ke. Isipani ndoda. Nkanyiso. Uzosala ngokufika ngesikhathi sakho. Ngimoja Sibusiso. Sengicabangile cima leyo Wi-Fi. Kusebenzisa idatha la. May I have think of something? Explain yami ne. Dots. Majaha. Emnandi impilo. Mapa. Imoto yemali ndoda. Uyabona uyafika namhlanje mina ngiloku ngikhipha ama-updates. When I have something in mind. Alright, Dots. Ngilalele. In high state 16 men. Ngithi mina you better be ready anytime. Niyangibona? Ngiready kukumanje. Shot ukuthi ngikhiphe imask yami. Where are you from, mfethu? Kubukele mina uNhlakuzini. Hey, Nhlakuzini, khambani mfana? Khambani mfana wami? Hello Peda. You see Isasa? Yeah, I see Isasa. Dots. Ngina 2 my AK-47. I keep them. Hlala nawo wena ufuna ukusibophisa wena. Akaboshwe nangu umbongeni ngifaka abantu. So talk about Velcom. Yenzeni Velcom? Hello Noluthando. Sengicabangile ngiyakufollow. Bolokulindeni given Nkosi yami. Hey Sparks. Oda kabisa. Silwa ngezandla think. Kuliwa ngezandla wena uzithemba izandla zakho. uNkulunkulu wakupha izandla for a reason. Na wena ufuna ukusikhozela isini lapha nesibhamu zakhe eziningi. How? Ngithi mina phela lala ngathi uyavuka. Seyikhokha imali yami esasa manje ngilethe nini? Seyikhona. Yakho wayikhona manje. Wayakhe ifika late kanti. Wayengathi abakuzwa nje kasasa. Akazi usho kushaya impama la ekhaya. Into angayazi le ukuthi kushaya impama la ekhaya. Akazithembi nje enhloko. I'm training ebaba masifika ba kumele kunyiwe once. Uyakena ngesandla. Weza uphethe isibhamu lapha uyajika. Uzakushaya. And we must all come together and gift you a lion, ball of sunshine. As wena, you have a bright idea. You have a beautiful, a bravo, a fantastic idea. A lion. Why the message jamba fast so much? Malini lion. Yo, angazi nami zakhe ngayibona. Give this man a beer. Give me a beer. Azakhe ngayibona. Hello Nels. Azakhe ngayibona nokuthi imali nama ngiyazi. Izimpama ziningi sibangenaphi boy? Yeah, uyabona ke manje ngifuna ukuthi ngizogogota emakini. Ngizogogota nizobona nizozonge knock.
Uzofika manje kungasikudala. Siyodlala nini bhuti? Yakhathaza wena ngiyakufuna wena. Lapha ngabo 11. Kushaya mina khathaza mina ngizokushaya into ukhathale nje straight. Let's start with Capitec. This seems like easy target. Ne. Siqale ngoCapitec. Simple kakhulu kunamalion nani. Iyacakana ke le. Hi that girl. Asathe uZuma simvalele bese sifonela uRamaphosa sithi sifuna iransom. Angeke. Bathi sithatha uZuma simvalele. Sifonela uRamaphosa sithi sifuna iransom. Angajabula uRamaphosa. Angatsalana inqeda ngaye. Ola Thabani. Cabangini. He won't pay vele phela angabhadale. Sengicabanga umama usebenza eCapitec izanansi imali. Ngimnandi ivukile. Thank Mthobeli. Cela ungisize bafuna imali ye-UIF. Help me. Bafuna imali yakho ye-UIF. Ufuna ngikusize uzohlala la eduze kwami. Ngeke bakhona ukukusondela. Uzohlala eduze kwami. Fresh Prince. Akhambi izimile ngiloko ngihleli la phansi nje ngicabanga nje amaqhinga. Cabanga amaqhinga kahle. Buhle cats. Hi. Stress mnganami. Ngisayivoca. Okwamanje. Account number ngifuna ukusenda 350 le ofuna ukungibambela yona. Ngizofakela account number la ihlobise. Ungayifaki. Hayi. Bloma vas bali. Hayi mina ngibloma eSoweto. Angibloma eSoweto. Angazi why bathanda ukuthi ngibloma. Angiblomi eSoweto. Ngibloma eDavidson. Can we plan a heist please do? From Mbusi. Shem Nkosi yami. Ngicabanga ukuthatha le phone yakho Bhoza wena ushooting ngelandline. Thathe. Uzoyithatha aphiwe mnganami. Thathe vele ngiyacabanga ukuthi mabangiphuce ifone. Inye indlela. Mangiphuca. Ngilahla ifone izolo. Wola simanga. How much is 1 hour bro? 1 hour yokwenza njani? User. Uphevutha eQuantum emalifini. Ngakho ke ngicabanga ukuthi kufanele siqale kakhulu phambi kuka December. Wena uhlala lahla ifone straight nas. Ngihlezi ngilahla ifone. Uyabona na izolo. Yeah. Ayishiya ku Bolt. Ayishiya. Unemoto? Hayi ndoda. Akunamoto. Yo. Feza mate. Yashisa. You look so innocent on pictures. Yeah. Sacred phone manje. Hayi sacred indaba yefone. Manje iyo le. iMobicel 101. Iyo le. Engenza ngayo la. Njani uyasishaya. Ngiyakutshela phela. Yazi uyabo yazini. Ngishintshela amanamba nani yonke lento le. Khona usise ngimfunayo wamaTumbler. Ngimfuna blind. I lost contact. Wo lapha izeni. Leyo shuta ngayo uyithathaphi? Ngile ngahamba ngayo ngavula iKapere. Vele ngavula nje. iKapere fast ngayenza iplan. Kusebenzisa iMobicel. Ngishiye ngemistake ku Bolt. Nale app ye Bolt le ngizoyibamba. Swift eli-ready. Ngizokubamba ba mfana wami ngizokubamba. Awusayibuyisi. Lala lapho simanga ngithi gidla mina lapho yo. Una umfazi uMabhena. Ufuna kumenza ufuna kumthatha. Ngiyakuthola lo wakho. Mabhena.
Mabhena yazi ukude kakhulu for ukuthi ungabuza ngabafazi. Phela ngisespanini. Ya, simanga ngidlala lapho. Oh, usespanini lapho. Hawu ndoda futhi again njami ke. Njengoba ungitextile zangiphendule ke. Bu phone ngiyayishiya ku Bolt nami yazini. Nali le out le Bolt le. Sharpnail. Kwatisa kanjani? Ngishingisa. Bafazi bani sicabanga imali. Nje mbongeni. Mtshele. Yena ufuna abafazi la ulahlekile. Ulahlekile uzofuna kimi abafazi. U-Upside akekho right ukuthi siyolande. Angimazi wena Noluthando. Sengicabanga how about you act like a cop and fetch me on the first. Uzongibuyisa ngoJan. Uzongiphathala malini? I don't mind. Le cameraman ayifuna ukuveza amateki. Bekumele iveza amateki. I want to invest. Yes, invest in me. Yes, Mzansi hits, invest in me. And akumele ngicele. Vovo. Ngiyakubona. Tanko. Wasuka ku red couch awucabanga zona ntwana yami. I said I have indoda. Baba. Yazi ngimahleka lewe ngilahle ngakhona lento. Account number. Wathi spawn Mzansi hits. Mzansi hits. Ayazi yenze kanjani Mzansi hits? Iyenze cash send. Wena uthuma thina phambili ufuna ukusidayisa. That's the thing, the cyclist. The cyclist lalela wena ushova amabhayisikili ngisho lalela. Listen. Ngitexte ngenamba yakho entsha. Ya ngizokutexta njami. Kahle ngizokutexta kanjani ngenamba yami entsha because ngiluzile anema number wakho anginawo njami. Wena na ungawafaka lapha ku inbox. I2.5 enough more than. Mara kakhisano kanti why udlala ngami kanje yazi. Uzongenza ngiplan ukuthi okay. Ngizoyidla kanje le mali le. Uyayibona? And then ngigcwalisele futhi nesengicede kuyidla ngigcwalisele. Manje awuze mfana ngife ngi1. No, lala namahobu lapho. Yabona? Bengicabanga why ungasend account number? Because angisho nina nidlala kakhulu nina nithi ngisende account number ayi. Ngithi mangisenda kanti hayi umuntu bekazidlalela nidlala kabi guys akudlalwa ngemali. You don't play with money like that. Manje how will come with mawulahle iphone? Na iphone phela. Iyo le. Hey Brownish. Mina ngifuna ufaka kuthi unomngani weselebha. Mina ngifuna ukuwafaka la ku comment. Wafake mfana. Uyafana wafaka ku comment uphinde wafake ngani? Awufuna imillion. Yo, udlala ngemali yazi. Udlala ngemali Nkosi yami. Why ningayihloniphi kanje? So how much interest will I get if I invest 2 rand? Keep your 2 rand. Utshela ukuthi ngifuna ukuthenga utshela ukuthi ngibhema ugwayi mina. Investor i2 rand uke wazwapha wathi uyangena lapha but you can invest from ku 2 rand. Utshela ukuthi kahle kahle kwenziwani lana. But you said you changed numbers. Yeah, ilapha ku phela lapha kuPay. Yes, this extra phone. Oh, Pupax. Inkinga manje zithi shu lento. Ngithi ngisaphendule ithi shu lento. Yo. Yabona ke nangapha sehambile ngisayithuli. Nkosi yami. Zoxoleleka. Kanti siyanini ku heist. Yo, have ufuna lapha awukakathengi ne-equipment. Yeah, the cyclist. You are wadingla uma kidney. You can live without them. And ungaba ngcono kakhulu without wona lama kidney. Walethe siwabonela iplan ukuthi amsiza kanjani omunye umuntu ongenama livers. Can't you won't give us the equipment? Oh, you.
angisho ngicale ngasho ngathi no faka nama 350 nitshe ukuthi equipment kahle kahle ngizoyithatha mina. How about 10 rand? Uyabona ke lapho uyaqala uyakhuluma. Ngicabanga ukuthi uze ne5000 wena yaqala sibone ngawe. Ngize nayo ngiyisephi kimi? Le phone ngathi ingcono ayijimi. Lena ne? Ya le ingcono ayijimi. Ngathi wena ubamba thina iheist nje nix phela. Inkinga ujahile. Listen carefully. Yeah, carefully ne? Yeah, listen carefully. Sengicabanga lesiyokubizela umkhwanazi wena. Shame, singazwana kakhulu mina nomkhwanazi. Singazwana kakhulu. Nangamthatha ngimbeke la. Singazwana. Ngashaya eminye imithula msindo nje eminingi. Bathi hayi iwisiwe imali, itrack imali, bathi ababonanga umuntu. No witnesses. Imali ihlezi ihlala kuwe. Yes. Ende phela ngidla angisho mina ngithanda ukuthenga. Mina ngulo muntu okwatayo mina kumele ngithenga ngizusisana ukuthenga. Ngine plan mfethu rathi ngilalele. Iyatendani kanti boloku ulindeni lesikhathi ngoba into bengiyichaza ukuthi ngifuna ukuthi nginisavele for December ukuthi ngoDecember nihlale kahle. Ngisuka kamhlaba uyalingana izoyenzeka lento. Ya thanda. Ya, angazi usuku wenzaphi wenzani lapha yana mara nje wenze kahle waya lapha. You'll buy a new phone it na new phone ile sengicabanga ngifuna ungishade. Obvious angisho nele uqale phela angisho bathi amadoda seyalo utsholwa manje nele uqale ungilobole ngama buffalo. Funa ukuthi i big 5 funa i big 5. Abazali ngeke bakwade forever. Sithengise ne? No mina into nengicabanga bengifuna kahle igora, bengifuna igora straight. Basinike lezi insimba bazigugayo siyobheka ukuthi siyozikalisa kahle kahle. Sifuna ukuthi sibheke iweight angisho. Sibheke iweight. Nina nizosala nazo igora mina ngizoyime ngizobe ngikalisa. My 350 se Shoprite. Manje uthini ngikulandele yona on your behalf. On your behalf. Mina angimind. Ithi celeb ufuna malini? Ngithi oh Caleb. Mali. If yazi kubhlungu kanjani la? La sikhuluma ngemali. Yo, ngizofaka ini sonke la siyigwili. Angazi why sonke la abantu bayigwili. Badlala ngami. Ngisafuna lo engimkhohliwe igama. Yazi ngibafuna baningi. Any price is good. Yes, Caleb. Who am I to say no? Ngabe ngubani kwala? Ngabe ngubani uthi ngahala ngithi no? Company nja yami. Today we don't have a match. Ikhona izoba khona imatch ngeke ihlale. On. Awufuna eqolo. Ingamnandi kakhulu eqolo. Bazimnandi imali lezi ziza nje mahala. Hello Nhlamulo. And in my mom's account and let you invest it. Yeah, izokhula. Mase uinvestile into engayifuni kakhulu ukuthi uloku uphazamise ifoni angisho neyazi ukuthi ifoni yami yajam. Uloku fona naso investile ufonelana because niyazi angisho ukuthi ifoni yami inenkinga. Na ufone uyenza ukuthi benenkinga kakhulu. Mina ngizofonela wena. Nhlamulo, uyabona Nhlamulo mase kaqalile akavimbeki. Thank you. Ngizophumelwa uRafu. Abangani abadingekala empilweni the cyclist mina ngifuna ukuphatha so ukuthi ngikuprotect ukuthi bangathatha ama advantage mase iphumile uRafu wakho. You uzoba rich. Wena. Bafo ucabanga nokwamanje please. Hawu mara Nkosi yami.
ngiyacabanga manje ngiyazikhuluma into engizicabangayo shuthi kumele ngize ngithi sengicabangile before kahle kahle ngizokhuluma sengishilo mangiqala le live sengishilo yonke into engiyikhulumayo yiyo also thinking of selling my kidney yeah ngakhapha ovi ngakhapha mina uzokhashwa yimi I want to invest in inheritance umalini sikhuluma ngomalini lapho Thando Luhle thank you Grand Sharp be my friend ngine 50,000 Majela ngakuphatha mina kanje ngaso sonke isikhathi ngakuphatha mina ama interest rate akho asebenza kanjani baba ya angidli vele mina angidli ama charges angidli nix angidli imali yakho angazi izokhuluma kanjani hello manuni woza eDurban senze imali vula isonto sitokunikela thina unamalini kwi bank account yakho ngina 70 cents ngina 70 cents nginembuzi ezi 500k yo une farm uswena wola smile company playam lol currently laughing my lungs out don't laugh kusiyami be my father I have 70 rand yabona mina angeke ngibe ubaba wakho una 70 rand ngibaba wakho kanjani ngoba ubaba uyaza ngisho ubaba wakho ukuthi kumele umuthi gep ngemali uzokuphani mina una 70 rand yazi I don't know how to spend my 50k if bengine 50k mina kokuqala kuba ngikho la kube le live angiyivulanga or mhlambe kube ngiyivulile ngujacuzzi ropopopopopopopo ngujacuzzi ngazo sikhathi ngu-live ngujacuzzi if benginebuma 50k lapho iyo sicela ama-account number Nhlamulo lana ngithi mangithi ngifake account number ngizophuma isafana ngisese no 70 cents wami just nje uzodla midnight bazothatha lo 70 cents midnight sengicabangile asihambe siyoshaya uRamaphosa wena uthi ukuthi kuyadlalwa lapha eParliament wena they said send yeah and the dala ke phela yabona once ngasho kanje ngathi cash send nani can I lobola you with 10 rand Nkosiyami singukutshele mina I'm educated whereas ufuna ukulobola nge 10 rand isiphiwe ungathola ukuthi isiphiwe ayile gama lela yangeke angilithembi indoda le Caleb Danko Caleb kanti abo Caleb banjani la or lo change profile bayengakhi kanti ngifuna ukufundisa ndoda kube usacela wena ufuna ukuthi hey usacela kubula egate uyitype lento la egate uyasho ukuthi phuma ngino 20k isambe soyihla usasekude kanje hayi mabhena hayi ngeke ngiyakuvuma mjida wena unzima ma avocado kabuhlungabi Kemite I want you to be my boyfriend ya uyabona ke bayenze kahle bakunika lo 30k iza nawo brownish iza nawo nkosiyami ngubani mina ngizokushikisa one thing iheist siyishaka nini seshaya qoka amateki futhi angibona mina ngiready qoka amateki I love your consistency eish nami I love it yazi thank you Cynthia ngizothi sibanyoni mabhena 8 rand ay Mzansi hits ngeke ay avustinje uqale waqala ngama 2 rand wabuya ngama 8 rand kanti ushela ukuthi kukuplana wena nje ukuthi ngithengisa i-airtime Lastina take it or leave it 9000 but take it or leave it uyangivumisa uya negotiate ukhuluma nesilungu hayibo hey shawty ngina ama AK47 tanki Nhlamulo uyazi umkhwanazi mfana nama heist yo Tebukho
Take your time. I'm here for you. Ungathi ngicabanga. Hey. Ayizwa leyo nto. The cyclist ke njalo. Now Zolisa, thank you. Bye. Shamtlamulo. Do you want dog food? Usiphiwe. Konje izikolo zivaliwe. Konje izikolo zivaliwe. Ikhohliwe. Mnandi Sibanyoni. Sengicabanga wena uzojola noSomizi bese uyamshada in community of property. Wena ungayenza leyo nto Mzansi hisi. Into ecabangayo kahle kahle. Sitshele ukuthi wena ucabanga ukuthi ukwenzani. Beka ngafuni tendani ukuveza amatiki. Wawuthe ufuna ama 1 rand. Sisayikubukile phela. Asizifuni izibhamu siyazilwela. Injalo Sibusiso ngempama. Angifuni mina umuntu oweak silwa against. Can I teach you shit song? Vula nakuvula name. Nakuvula lawe. Ayi suka mina ngiyeka ke mina straight. Awuwe ku Big Brother ngizoya. Nize ningavoti. Ngize ngiphume lapha ngingawinanga. Hey yes sis. Yo, nizochaza. Sure lungile. Nizochaza. Yo. Vula naye. Ngizovula naye. Sengicabanga siyokhuluma isiChina. Wayija papa. Uzoshaya impama one way. Ungathi ngizoshaya impama. Nempilo. Hello. Singisuse la message. I saw you with Balu Njaya. Hayi, it was AI. It was AI. Gogo wami uthi ucela ukukushada ugogo wakho. No, ukhona umkhulu wami uSamson. Wayesebenzakalani manje la? Ukhona umkhulu wami uSamson uzomenzela iplan. Mina ngizoba unumber last. Ana uyabona yimi engiba unumber last kanti wayikazi ngifuna ukuba unumber last. Niyazi ukuthi you know the reason why ngibase unumber last mina emuva. You know the reason. Ngifuna ukubona yonke into. Ngicalculate yonke into ngizokwazi ukuthi nginitshele ukuthi I know ama bullets sewaphelile yani phambili. Or ngifuna ukuthi ngizame ngibone ngani. Yabona ngibone ngani ukuthi ama bullets sewaphelile ngithi awuye lapha ya sibone ukuthi ama bullets sewaphelile enhloko. We also want to calculate. Mina ngizoyenza ama miscalculation. Mina ngi casual itself. So angeke my lives trust me. Yonke into accurate. I saw you eating petrol in Cape Town. Cape Town njami ngifikela ubani? Yo, bathi awushada ugogo bandla umubulale sidla amafa. Hayi ngizomnika umkhulu wami uSamson ayingeke. Umkhulu uSamson ukhona la ubhoreke kakhulu. Sicoke amabhutsi. Hayi bongani bambisani mina imali. Asikuthembi. You know why? Uyathanda ukuspenda. Mina yazi why mina ngifuna ukuyibamba because yazi nangingene shop ngeke ngibone ngismilele mina ngise shop ngihlezi ngikwatile because angithanda ukuthenga. I think imali mele ihlale kimi because I hate buying. Amagwinya wona khona. Amagwinya for heist. Mfana kakamusa wenza uRussia ngahlaba uPutin ngempama wanika 350. Ntwana uPutin bengimfuna mina self. uPutin bengimfuna mina self. Angazi why imshaya uPutin. uPutin bengimele ngimbambe ngevesi kanje yabanjwe yimi qobo lwami. Wena uyasishasha nix ke phela. Hence wakimi. Ungayikhethi phezulu. You must critically think and understand. Ucabangisise. You deserve a beer. Yebo Siphiwe kahle kahle.
ayituthi zevepia. Now I hate using money. Let me have the money. Asikuthembi. Wena ingathi uyajabula na uphethe imali. Mina ngijabula vele mina ngithandi. That's why ngivele ngabona ukuthi hayi kumele ihlale kimi. Mina yonginyanyisa vele na ifika le mali ngihlalise le. Wena uyohlezi usesikhwameni sakho. Uyeza umkhwanazi ayi. Hey, and it's we will become good friends. Sizozwana. Sharp sola. Ucabanga kangakhi eday wendoda. As long as ngisabhekile futhi nanoma ngilele mina I tend to uyasizwa leso silungu I tend to think imali isandla sephosa will be always next. Mina ngiyuthola 350 ngicela ukukunika imali yokukhera. Onginkosi yami ufuna ukunginika ama 10 rand wakhe wokukhera. Hayi ngizokubambela wona uzowathola ngoDisemba ngiyi16 naso kumele uhambe uyodlala nabanye abantwana. Faka umuntu uthethe angifuni. Sengicabanga ngijoyina iarmy bese uthatha ama rifle for i-heist. Kunini ngibhalisa nami bengifuna yazi ne bengifuna ukuba ku-army. Bengifuna ukuba ku-section. Ngikhohliwe benginganakanga bengingacabanga ngizokutshela because mawuku-army bayabhombana bayadukulana uyabo. Mina bengicabanga into bengicabanga umholo kuphela into bengicabanga ngakhumbula ukuthi hayibo angeke ngidlunge ku-army mina sizodukulana lapha hayibo yeke angilapho mara ukona umholo hayi bengifuna wona. Sengicabangile ne asilali namhlanje. Hayi inkosi yami mina ngiyalala. I do not explore the night angiloyi. Sohlala soyithu emuva kwabo ke. Ayabo uzongiphazamisa mangicalculate kumele uye phambili now. Sengicabangile you can ensure me ngiyafa next week. Yeah, kumele udlulise i-ID yakho fast. I'm frostana blind Wendy. Yang ezohlala ku safe. Hayi ayingihave nithanda ukubamba imali. I have fear of missing out and I'm tired. Phumula. Mina ngizogada wena emuva. Hayi mina ngiyazithemba mina ngistrong ngaleyo ndlela. Accept. Okay. Yazi lento okungabheki. Lento okungabheki la. Kumele ngizibheke lezi zinto. Yazi lento okungabheki la abantu aba requestayo. Angibheki lezi zinto ngiyazibona la ziyaphayila lapha. Sengicabangile ne. Kumele siyobamba uRamaphosa inkunzi bese imali ihlala kuwe. Good. Ngifuna ukuthi mina nizongithola la. Njengoba nizohamba nizongithola la. Uyazi why ngigade indaba. Ngifuna ukuthi ngibheke indabeni yonke into. Mara nina niye niyombamba uRamaphosa inkunzi mina ngifuna nizongithola ngibukela iTV. I'm not just watching TV. Ngibukela indaba for the updates. Ukuthi ngingabambeki. Ngiyantshelana. No, I'll be there. I'll be there with mina I'll be there in spirit. You'll feel me. How did you meet us and Prim like this? And we met. Mina ngicela ukuba updates now. Angeke sibukele sibani nge-update. Kumele ngibe yi-one ukuthi ngizobhala ama-notes. Kula i-national anthem. Yafana musi. Asikwazi nokuthola ama-royalties we-national anthem. Ufuna ngiyicula, ngisafuna ukuyicula mina. Ngizowabhala nami nothando. Ngifuna ukuthi ngiwabhale ngiyi-one. Wena kumele uyo-assist abantu le.
and ngizomakha iregister abantu bazobe bakhona nizothi nisayobamba inkunzi ngibe ngicalculate ama-share wenu enizowathola nase nibuye nayo imali. Wahlezi ufuna ukuba yi-one. No, inkinga angifuni umuntu ozoloku aphefumula la eduze kwami mangicalculate. Uzongiphazamisa. Sengicabanga sekulapho kashapa. Ngila manje yazi okwamanje ngila. Cela ukucountisa la ma-350 no. Mina angeke ngiwakhawunti kanje the way nina namakhawunta ngakhona. Mina the way ngiyintswempu ngakhona. Imali ngiyibheka kayi-one. Ngibe sengiyayazi ukuthi imalini. My mother love you. Can you please be my father? Does your mother have money? Does she work? Simon. Wula Simon. Does she work? Ngiblind ngemenzi ngicela ukucounta now. No complex. Wena inkinga uzowaste isikhathi ubala kanje. Mina one glance. Uyazi glance. Hey, singithule. Ngizonilimaza. Ayisuka. I love your content. Thank you. It's sign. Hello Andiswa. I wish I could gift you. Why don't you do that? He works in Capitec. She works. Yabona wena as your father, I would beat you every day because you can't pronounce unina ngohi. Bengiyokubhukuza ke mina. Yabona ke that's why ngingafuni ukuthi ngibe ubabakho. Uzoshayeka. Sengicabanga ngizokulobola next week. Ama-buffalo. No, mina ngifuna usazibile ukuthi mina ngifuna ukulotsholwa ngani. Ayazi python. Ngifuna ipython, ngifuna irhino, ngifuna igiraffe. Angifuni phela I'm educated. Okay ke ngino grade 12 kuphela so ngine age. Ication angakayithuli. Ication angakayithuli ngisase ne age okwamanje. I'm oxygen. I'm oxygen wind. You'll die. Most last wathi awufuni mfazi. Imali ngayenzisana konke ndoda. Hey, yo, imali yahlula imetro. Imetro police la ithatha imali la miyeka umuntu. Zangathola ithikithi mina ngizoba yini? Imetro la ifundela ukuba imetro. Mina ngizoba yini imali yenzisana konke ndoda. She works in Capitec. Hayi. Khuleka ngizokhuluma no mamakho. Ndodana yami, mabhena. Be my father works G4S. What team do you support? Hey, usenkingeni ke. Ngiyakubona ufake nebhakabhaka. Sundowns. I work at Fidelity. Ngifuna ukuthi njengoba usebenza eFidelity lalela, ishayele leyo moto. But ushayele leyo moto. But I know bakufonele you are going the wrong direction uthi no, uthatha i-shortcut kanti uzoshiya imali la. You are now step dead yes. And manje ngizomshaya mina. Mina ngizokushaya mina. Uyabona amabhena mina. Mawuqala uza ngento ngiyokushaya mina. Mama ngibona ukuthi ngathi awukhalanga namhlanje ngiyabhukuza. Ngilahliwe ngenxa kaKamusi my boyfriend is jealous. Umtshela ukuthi abamba umoya loyo. Umtshela ukuthi hold his breath. I-country yonke seyakwazi ucabanga ngenxa yakho. Yes, clock it. Sengicabanga I'm going to sleep now. Yeah, good night. Ne akabamba umoya nonkosami. Hold your breath nkosi angeke sikhona. Unesikhwele esikhathini samanje. Yo. Yabona mina ayikho into engihetha nje ngokungabi nemali. Yo inhliziyo yami ibabhlungu kanjani. Kuba ngathi ngazilahla phansi. And futhi angifuni kuswa. Ngiyakwata. Sure, okay. Yo. Kwangathi ngithunuka nanoma ungibulisa. Yeah, kholo uze naye. No. Mina ngithi zanali trucker la endlini ukuthi angisho mangizokulinda eDavidson bazojumpa ngifuna bajump.
Ngine edu. Angisho ngino matric kuphela. So ngine edu. Ication angakayithuli ngihlampe ngizoyithola. Sizoyenza nama plans akho mina ngithi hlala uready. Uyangibona nami manje angazi ubani isikhathi kodwa isikhathi sihambile ngixokile. Which team do you support? Marampilo ngicela ukusho manje kanti ngithi Sundowns. Are you from South Swatini? Hoy. Tisetso. Hoy. Ngifika kanjani eSwatini manje? Wola Sofristo. Senga coffee beans, clothing, khambani. Cela account yakho ngifuna ukufaka le 520 ngenile fast akusheshe nebaragraph ikhona. Sengicabangile mele siyojiva eGOD bafana bakhona abakwazi ukujiva so thina sizofika sibasha esibuda. Yo sibuda eGOD. Yabona maso ulapha eGOD elapha elalele yo. Angikwazi phela mina ukujiva nhlobo. Yabona nangabona mina ngijiva ungahleke into. Mina ngikhona ukujiva. Into engikwazi kuyenza nje the best dance ever. You understand? Akutshela kuze kuphela igroove ngiloko ngithi. Mina after groove kuba buhlungu la kuphela. La kuphela. Mina after groove indaba ibabhlungu ile. Mina ngiyenza so nje kuphela. Nangijiva. Phela. Qedile the whole night. Or ngiyenza inyawo kanje phansi. Phela. Ya, ekseni ke kubhlungu la. Boy ngina 5k manje uthi siyenza njani? No ngithi mina landa mina. Ngithi ngilande mina sokwazi angisho ukuthi une 5k sizodiscussa nangifika ukuthi siyenza njani. Ngifuna ukuthi ngidiscuss nawe face to face. Angifuna abantu bezwe indaba zizwe. Manje umsaba umkhwanazi. Umkhwanazi. Hey. Khwanazi mina akeze nama rifle mina ngiza nempama. Kunomehluko nanoma awina empini yakhona mara mina okusalayo ngize nempama. Give me 1000. I just ordered those shoes you showed me. Ngikunike kanjani manje? Angisho ngithe akuhlanganiswa ama 315 zokwazi ukuthi ngisiyenze zonke lezi zinto. Isikhathi siyahamba mina ngifuna ukuthi like ngihambe ngiyonilebhayela. Ngifuna ukunivulela ilebhayi so lethani imali. Ngifuna ukuyonilebhayela uDecember useduze ngifuna ukunithengela. Nje. Wola lithemba. Boy ngifuna siye konga sizoyithola njani imali? You don't give us banking details. You didn't give us banking details because every time when I give you banking details unless you don't deliver. Phela njengoba ngintshela ukuthi eyami guys, eyami ibank account ine space esiningi. Kukumanje ngine 70 cents. I can accommodate imali zenonke ngendlela eyisimanga. So ngiphuzisa. Bla ngiyakena ngikwazi kuyiveza le coke le because angi restrictanga lento le. Awu bekumele ngiphathe iglass li angazi mhlawumbe uzo understand izinto zama restriction, izinto zesilungu. Into eziphuka amagama nje a heavy. Lol wena yami. Yebo pride. Yeah King Banza. Angikwazi ukuthi ngivezele cool le. Angikwazi. Kukhole njani edakwana? Angidakwanga musa.
Veza fast ngeke. I-contract kaMkhwanazi iyaphela sizoyishaya kahle i-heist yethu. Inkinga ngiyasaba yazi ukuyivela la sengisatholile la i-warning. Hayi bengekho mnandi inhlobo ingithusile mina. Ngingathola enye i-warning ngiyangithusa nje ngahamba ngayolala same time. Angifuni ke mina ubhenwa hayi. Akukho mnandi nje inhlobo. Sibanyoni. Sentia Sibanyoni. There you have it. Now ukuthi uzongiboleka u10 rand. Ngikuboleka i10 rand. Aish. Don't you ever bank going live. We missed your live sengicabangile. Ngile ngabhanga ngaba absent. Angisho phela ngisho benginama unfortunate ukuthi manje I lost iphone so ngizama ukubuyisa izinto. Hey ngayenzekela ezinye izinto ngenzeka amanye ama unfortunate amanye nje. Inbox, I'll do the right thing. All right. I'll do that. Kanje lapha ku-info. Check phela. Ethandi the right thing. Ngizokubhadala mfethu. Lungile. Oh, uzongibhadala. Uzongibhadalelani? It's fine, okay. Nanoma singazi ukuthi uzongibhadalelani. Yeah, it's fine mfethu. Ungibhadale. Guys, gift him and I'll pay you guys. Sengicabanga don't worry. Uthi uzonibhadala uthi ngigifteni shuthi seniyoshaya yena. Nakangangibhadali seniyoshaya giftani mina and then nizohamba nofuna imali zini kuye. Makangangibhadali seniyokhuluma naye. Borrow me your phone for a week, I'll bring it. Hey wena, ngilahla iphone izolo lokho. Ngithonga ngiboleke i20 rand. Ngeno 70 cents bra. Ingazi be if benginenye iphone bengizokubonisa bengizokhakha. Ngibonisa 70 cents. Nakhona bazomthatha manje midnight angisiboni nesikhathi kulesikorokoro. Hayi. Bamnanabule, chef. Uyazi bamnanabule nje bamvoca. Midnight ke phela le 70 cent bazoyithatha. Bazozithathela yona nje abadlali nami kanjalo. Niyaza ngisho every midnight bayazitika. It's fine mawabhadala because vele uhlala usicabangela. Kubuyazi. What team do you support? Amara Fantastic Four. Mina ngazi mina ukuthi kahle wena usebenza kanjani. Kanti why uphendula into eyi1 ubuza into eyi1 ka100? Ngiyiphendulile lento ngathi mina ngisupport ibhakabhaka. Hawu. Ngishilo ngathi mina ngisupport iSundowns ufuna ngiyakubona ukuthi ufuna ngiyenzeni. Ufuna ngithi ngisupport ibhakabhaka. No. I'm standing on business here. Why kisawubona PND? Kwenzeka ama unfortunate Mbali and ngiyakhumbula sikhuluma noMbali. uMbali sikhulumile. Kwenzeka ama unfortunate ukuthi okay bengisespanini. Spani I mean bekune ceremony la ngihlala khona. You get me? So kwenza ukuthi ngibamba amaqatha ayi2 ayi3 wembuzi. Azange iphele kahle le yanto leyana bekuyenye into bekuyi bad news kuphela. Ngiyazisola nami. Oqala ibhakabhaka ayinamali. Uzogena niyadlala ngebhakabhaka nina uyalinyaza ibhakabhaka ungalinyaza ibhakabhaka. Neta ngilifave nje nginethime engithanda emaray ibhakabhaka ingalinyaza. Ngiboleke i1.5 angiba. If angibhadali uthi usile lo ngobubi. And we were looking forward to seeing you. I know. Nethi nje
hayi bengeke hey ngagulani sasa Sunday. Bring back the pants I gave you. Zange ngiboleke kuwe. Zange ngiboleke kuwe. Senginayo ibhala club for i-heist. Yabona Solwazi? Check. Banye bafuna ama-heist bafuna ukuya ngobuso lapha baziveze. Hey, ngimangele. Hola qeda. Mina ngizokugada kuplane uzosala. Mina ngifuna ukugadwa mina. Yabona nangisala. Ngifuna ukuthi ngisale ngiyi-1. Ila ngicabanga khona kahle. Nina mele niye ninodwa. Ngifuna ukuthi ngisale ngicabange mina. Nje. Why ungibaleka? Ngikubaleke nini manje Mr. Kuhambeni ngenamba yakho. Yenzakala ukuthi manje ngilahla ifoni sigogo. Ngilahla ifoni and manje ngiluzo okuningi nje ayinto okudlala. Nangapho ngifaka istressini. Yabona ngibuza ngamafoni. Ngifaka istressini manje. Ngikubone ucabanga izolo ngasebox. Ya lebuhang. Izolo ngile ngasebox. Hey. Izolo ke. Ayilanga la izolo bekuyisiphithiphithi. Habe ngiyenze sinye isiphithiphithi ayinto okudlala. Lukho khuleka. Kunini njami eyesithule njalo lena. Njami ngiyakena 2 weeks back ngilahla ifoni. Nayizolo ngilahla ifoni. Hayi. Khona lo ngazi mhlawumbe ufuna ukungisa phansi. Uyabona ukuthi lo mfana wahlangana nefoni. Kahle bazama ukungiphuca ifoni. Ngibuyile futhi naye. Ngiphela imoya. Ngiphi. Okay, awuthi ngithi kanje. I'm waiting for you at Russia. Uphaphile. Hi, UK. I'm good. Good. Where you from? South Africa. Oh, nice. You? From the UK. All right. Here in South Africa, we have a thing called isibhaxo. A thing that is, it means the match is over for you. The match is over for me. Yes. All right. Okay. Guys. So what is it in your language again? Say it again. Isibhaxo. And that means the match is over for you. We will beat you so hard. You're gonna beat me so hard. Lovely. Yes. I want you to remember this face. Don't forget this face, because this is the face that will make you quit TikTok today. I don't think so, mate. Yeah. Guys, sengiyaphapha ngicela nifake isibhaxo. I don't think so. Guys, sengiyaphapha ngicela nifake isibhaxo. I don't think so. Okay. You better think so. Think hard enough. I don't need to think. Oh, you trust yourself? I have faith. I have a lot of faith in myself. Now I have faith. Me too. And I got a lot of hope. And I've got a lot of hope. And I'm a firm believer in good things come to those who wait. Good things come to those who wait. And you have a blessed evening, sir. And I hope tomorrow is blessed for you as well. Seriously. Thank you. You too. Thank you, Carly. Thank you so much. Thank you, girl. Guys, we have hope. Thank you, sir. Guys, Times 3 gifting point starting soon. Times 3 gifting point starting soon. If you're going to do anything, guys, do it now. Times 3. Guys, angithi mina asibhuquzeni yabo. Ngithi mina asibhuquzeni because sengiqeda ukuphapha ngisho nani nibonile. Ngiyathanda ukuthi nase ngiphaphile nani guys ningiwinise. Ningayenzi lento ukuthi sengiphaphe kangaka Nkosi yami. Niyabona? Sengiphaphe kangaka. Guys ngiphaphile. Bheka
Began, He just said he was going to end me and his face. I need to remember because it was going to be the face that makes me leave TikTok tonight. And he said something in his language which is going to beat the death out of me or something like that. Like, Yes, guys, thank you ever so much. Oh, I know, but uyangichomela guys, guys, sengiphaphe kangaka. Gold, thank you. Sengiphaphe kangaka guys, ngamphaphela lo muntu lo hard. Thank you Gold. Ngithanda ukuthi guys mase ngiqale ngaphapha, niyabona, be like Gold. Mase ngiqale ngaphapha guys, ngifuna ukuthi nani phela ningangilahla. Thank you Gold. Clock is Anna. Ngicela guys, sengiphaphe kakhulu Nkosi yami, angifuni lo muntu lo uzonginika ama-advice makaqeda, ngiyamazi banjina vele. Yes, thank you Gold. Ngadla namadonyathi la. Yebo, awuthi ngimuzi ukuthi uthini manje. Yebo. Thank you. Angasnipe. Angasnipe. Yabona the way yami ngakhona. Thank you Anna Lirato and Gold. Do Gold things. hang on, guys, I'm just sharing it out. See if I can save it. 24 carats. Save it. The 24 carats uGold. Ya ngibonga labantu abahleli lapha ezihlahleni ehlalweni zani nalabo abathephayo lapha abathepha See mlilo. if I can save it. I don't know. Wow. They playing. His team over there are playing. Mutuhola, uthola kalifest. Welcome in, guys. Can you all double tap the screen, please? Thank you Gold. We've got nothing left. Sorry. It's okay, honey. Don't worry about it. Hey, nangingasubuya ngamandla. Oh my God. Thank you so much. Thank you Gold. Thank you, oh, you sent, that's my first ever side by side. Thank you, girl. Thank you so much. Gold ufaka ama-rose. I really appreciate that, Carly. Really, really appreciate that. Thank you, girl. Thank you so much. Talking about faith, I also have faith here and hope. Yeah, I have faith. I have faith. I'm a Christian and I believe in Jesus Christ our Lord. Amen. And Amen. He's put me on this path for stronger and better things. He's put me on this path because he knows I'm strong enough. I'm strong enough. We From within. are strong enough. We From are within. strong enough. Yes. Come on then, because I got open faith. I got open faith. Right. I've got hope. I've got plenty of hope and faith that God has put me on this journey. Me and you strong equal. enough. Me and you equal. I also have faith. I believe in Jesus Christ, our Lord, our Savior. Amen. Thank Amen. you, divine. Amen. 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 Amen to that. Come on, guys. Ayizangifanele lesigqoko. Ayisuka. Thank you Gold. Ayizangifanele lesigqoko. Ngifuna ukuthi manje simbhukuzo kokugcina asazi ukuthi angisafuni lento yabo ukuthi bacabanga ukuthi bangabuya bazosenza le yanto yango 1990 before 1994. Angisayithandi. Thank you Tisetso. Yo, amethyst. Milazi, Milazi. Yazi awuthi. Wola. Thank you Gold. Ngimnanabule fast. Hayi ngenza njalo, senza njalo lana. Thank you Tisetso. Senza njalo manje. Thank you for the like. Thank you for the likes. I really appreciate that. Thank you, sir. By the grace of God. Amen. I would like to politely win this match. Hi, Craig. Yeah, guys. Thank you, guys. Guys. Alfie, welcome in. Amethyst and Bella, Rosa. Guys, ngiyabonga ukuthi mangiphaphile guys, niya understand.
Can't do it as good as me, can he? Thank you, Gold. Wangithi fa ngemani kani. Hayi, ayisuka. Hayi manje ayingeke asabuya ke manje. No, mara ma'am. Thank you, Gold. 24 carats. Ma'am, I would like to say, you know this song by Kendrick Lamar, We Gon' Be Alright? Oh, we'll be alright. Don't you worry Yeah, about you that. gon' be alright. 100%. Yes. Because the game is still anyone's a minute. You do know that, don't you? We still got 2 minutes left. Yeah, alright. You trust yourself, you believe in I yourself. trust myself. I believe in Mina, myself. I believe in God. I believe in me. You believe in yourself. Big up the guy. Thank you, Bella. Hey, sibonga Gold, guys. Big up Hey, that guy. Big up that guy. Mina, yabona, nako ngicabuzeka. Nibonile? Milazi, thank you, Hlengi, thank you. Nako ngicabuzeka, nibonile? What's going on here in there? Wow. Yabona le gold le is not fake. Go It's sleep 24 now, alright? carats. Hayi, induku esinayo nkosi yami. Ngiyisaba. Ma'am, you can be alright? I am going to be alright, don't you worry. Yes. I might just put some money on my own head now. Yeah. Don't worry. I'm not worrying. Just pray. Everything is gonna be alright. Yes, it's gonna be Don't worry about a thing. Hey. Manje continue. I like this song. It's fine though. Ngiyabonga guys. Ngibonga ukuthi nihleli lapha ehlalweni. Usiyami siyambhukuza. Into esimiyenza yona siyamnanabula. You know Sparkle. I told you about Sparkle. Thank you, Gold. We told you about Sparkle, ma'am. Pardon? Sparkle. Huh? It's the first word I said to you when I came in this match. Sparkle. It means it's over for you. Thank you, Gold. I'm from the UK and I speak English. No, it doesn't matter. We're still gonna beat you. We're still beating you. It doesn't matter. You can speak English all you want, but it doesn't change the fact we are beating you. You need to go and humble yourself. I'm humble. Would you humble yourself? Winnie. Yeah. No. I have done many a times. Yeah, many a times. No. You have a good night. Have Good a luck. good night, ma'am. Thank you, Gold. Yeah. Sibonga uGold, sabonga uMilazi, sabonga Amethyst, ngiyabonga nalabo bebaloko bathepha kaningi. Yo. uGold uzasho ukuthi no, hayi man. Toto kunje. How Gold. uGold nimyeke. Ozokhuza uGold ngizomshaya. Yo. Hayi ngoba sinesibhaxo. Play a match with Shaba, please. Hi. Brother. Black Anna. Do you trust yourself for a match? Da Blashuanka na Palaka Noir. You are not serious, my guy. Afla Bakwa and Afla La. Is that a language? Yeah, I'm from Ethiopia. I was speaking my language. I now speak English. Can you play a match? Nashwana na Usangene wena nawe usangene blind. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hayi
akahambe lo hayi ngeke usange naye ngikhuluma akusi language leya ayikho language nje asanda na hayi we mana dlalwa ngadla owenza le itayila zami ngizozibona nami ngizozenza mase ngihlangana nomuntu Mister I'm going to beat you in a match, you know? I'm not here to match, my brother. Go. Can I show you a magic trick? Oh, match? Yeah, you can. Abra, kadabra, kazabra. Like usangene lo muntu loyana uphazamisekile kazabra ubhorekile okokucala and ngiyazi mina why alapha yakhe ayenza le live yakhe uzama Ja, zij is daar. akati te ko pa Oké. Yabona nayi le out le yabenza le itayila zami le out le ile yangena la ikhuluma inteza le beyenza le itayila lezi na ufuna ukuthi manje udecline umuntu politely decline lo yabe sizomshaya guys nangithanda ukuthatha advantage so ningamangali nangifika kumuntu engibona kahle ukuthi sizomshaya ngiya I tend to ukuthi ngikhulume le language sign language yeah sengicabangile Cabangeli manje. nina khuluma kakhulu hayi abo sibu bafuna imijolo labo sibu Ali Mohammed nabo kanti manje inkathi zabo lezi ngintshele nini I'm dropping him don't drop him I'm dropping Mohammed okay angazi ukuthi kwenzakalani la esayidini ተናገሩም ባልደረባችን ዝርዝሩን ይዞታል። የወልቃይት ጠገዴ ሰቲት ሁመራ ዞን ከፍተኛ አመራሮች ዛሬ በሰጡት መግለጫ ከአካባቢው የተፈናቀሉ ወገኖች ወደ ቀያቸው ተመልሰው ኑሯቸውን እንዲቀጥሉ ለማድረግ ዝግጁ መሆናቸውን ngena bafethu kukhona iground kala hey bo Nkosi yabi hey kwaze kwamnandi kuloko kukhula kulabantu kala We can scrap. No, joking. Yo. Yo, can we play a match? Yeah, let's go. As long as you don't back out, don't leave. Hey, don't leave. Don't worry, my brother. Guys, uyazithemba lo. Ushiyela mina nge don't leave. Don't worry, my brother. Don't worry. I got you. I won't leave. I'm right here. Oh, Wula shit. Pela Infinity channel. Yeah. Don't leave. Yeah, I think we're gonna be the ones running. Fuck's Hey, sake. guys, now sengafaka ama gift now le 24. Brother, I can't catch Nah, a W, mate. Le times 2. Hey, times Singathi hlahla. 2. Go on the times 2. Go on the times 2. Everyone go on the times 2. Nah, likolite. Fucking times 2 it. Nah, likolite. Thank you, Pela. I would love, you see? Ayayay. Nikanaibona le yanto, guys. I would like you to remember this face because this is the face that will make you quit TikTok today. Yeah, I quit already. Finished. Yes. It's not fair.
You thought I was gonna run away. Maybe, yeah. No, unfortunately I'm here. Thank you, Unfortunately, you Pela. are. Thank you, Bobo. Boy Tumele, thank you. How many people has he got over there? He must have a million, bro. Big Hey up guys, fucking guys, Sepsi, guys, guys. guys, uceda ukuthi Big likalax up lo muntu, Sepsi. ingathi udla ikalax. Big up Uceda Sepsi. ukuthi Right, we're ikalax. back in the game. Let's Bek go double uzodelela tap. Let's uzitshela go ukuthi double tap. seyiphelele. Uzodelela uzitshela ukuthi sesiphelele. Babuya futhi ngegalax. Kanti bazi ngiyaphi lezi zinto lezi? Hey, chill. Times 2 starting soon. Hey, Jabba, you're out of it, bro. And Sepsi, relax. Ngiyaphi lezi zinto lezi? Yena umuntu ukusasabi lezi zinto lezi. Are Guys, you, are you, asenzeni, brother, are you going to run? Run. No. They have money, these people. Hey, labantu laba. How labantu? No, guys, nisoyenza. Uyabona? Guys. Oh, no way. Yazi mina ngithini ne? Lalelani. No way. Hey, Jabba, Asiyekeni relax, phele le match. That's it. Asiyekeni. Yabona lo uneyinwele ezisnacks lo, uyasinyanyisa nje. Big up to fucking... I missed the gift anyway. Hayi, la ningasagift, hayi asiyekeni. Ningasafaki, ningasawaste la. Lo sifana ukuthi siya waste la. So sesiyobona omunye. Sengidelele kangaka. Hayi guys, ningasayenzi nix manje asipense siyoya komunye. Into engithusayo ukuthi uzocabanga ukuzofuna umhlaba la because utshela ukuthi sintengentenge. Brother, you quick TikTok. La pheke uyangihleka. Hayi. Hey. Where is gold? Gold uyabona ukuthi hey yo. Yenzani le ndoda? I look at his followers. Hey, Jabba, that's finished, dog. Hey, Sepsi, same with you. If anyone else wants to gift, please go through the gift gallery. We don't care about this account, really. I don't know why I'm pushing it so bad. If you're new around here, make sure you drop us a follow. Remember to get on the main account. This is the little bum one. Yo, I'm struggling to recharge. Akunankinga gold. Siyamyeka leli bhunu leli. Finished. Siyamyeka. Mara ngithe angeke ngibale because I'm standing on business. Ekeni liyamlungu loyana. Phela ubaba unefarm ndoda. Singaphikisana nobabakhe. Ubaba kunefarm lo yamuntu. Oh. Ubaba kunefarm singaphikisana nalabantu uphethe abo aunt bakhe lapha yana. Hayi inkosi yami, hayiyo. Hayi ubaba kunefarm lo muntu lo. Hawu sibona senze njani? So waste and kube soshaya umunye umuntu. Angeke. What if he gifted himself? Njengoba sisho ubaba kunefarm. He has few views, Mus. Brother man. Ese? Bomba clad. Alo somshalo uyangibhora yazi ngiyazisola ukuthi yeah bomba clad. Okay. Brother. Where you from, brother man? What? Where are you from? For the Caribbean. Caribbean. Is it still in them? Vinci, Saint Vincent. No, brother, please quit this match. Go, because I'm beating you and you are wasting my time. You got 0 views there. Brother, hamba. Brother, please quit. Oh, brother. Guys, no, ngithatha le ndoda. Ngidakile. Hayi guys, le ndoda ngiyithatha iyaba yayi. Brother. Hayi le ndoda ngiyithatha. Ubrother uyarasa nakapha ubhema insangu. Apho ubrother ukumnandi nje ukubrother lena.
akayiboni nje lento ayenzayo. That's why na 0 views. Ungarasa ngomusic kangaka ufaka isithombe sakho uncike ebondeni ulokuvela kancane wena. Ayi brother ayisuka man. Ayi brother. He is having fun and it's sicethe ukusuka kwenye Yeah, sure. ngeke sodlala nama cookie ke manje ayi sesodlala. What if he can sign? Ngeke ne ya ngibonile ukuthi I know uyakwazi ukusayina. Nami ngiyakwazi ukusayina ungunderstand it. Use yes sure. Mina bengazi ukuthi kahle hle ngimtshela ukuthi asidlala igame but bengimtshela yena uthi yes sure. Chantal. Hello. Chantal, you trust yourself. Where are you from, Chantal? I'm from South Africa. Oh, Chantal wangapha. Yebo ngwangapha. Oh, hey mina nginto akusuka ngapha. Phela yazihlangana nabantu bangaphesheya la endleleni siyahamba sizokulimaza besifuna umuntu wemesh kodwa ngiyabona ukuthi asifuni ukunanabula. Sizothanda ukuthi sikuxolele. We are letting you slide. Chantal. Inkinga manje nale gama uShantel or uShantal phela ngibona ngathi nayi uShantal Diana. Mesh wena man Coco. No. Kumnandi musla. Ya happy Diana. Yo, more. Sei pai a Crocodile Dundee. O Black Friar come and says, yo, I speak English. Yes, I speak English. A good? Guta. That's English for you. You think you're speaking English? Who speak? Of course I speak English, yeah, man. Yeah. No, Not kuta. Yo. Takile mam ne reči. A ne džanuju nic. Where are you from? South Africa. You? I'm next to you. Next to me. Yeah, I'm your neighbors. Já bydlím v další chatrči opposite tebe, ale nevadí, jo, čororo. I can't hear you. What? You mixing languages. Of course I'm mixing language. Which language do you like? I'm gonna speak to you. No problem, brother. No problema. English. Which language do you like? You like it English? Yes. Hele, on to má víc lidí jak já. Díkom vyhrává. No, guys, lo Coco sifika kanjani kulo Coco lona? Okay. Are you high? Hi? Yeah, hi. Yeah, you smoke, eh? Yeah, drink. Yeah, I can tell. Oh, yeah. Yeah, boy. What you doing? Ty máš Coca-Colu, more? Ja, ty máš Coca-Colu. Ty vole. Úplně fraje, hej, kluk, úplně velká holka, hej. A ukáž, jakou máš kolu? Show me the cola. Ukáž mi kolu. Joj, more, já nemám čas, už máš jenom 3 minuty. Nezdržuj to tady. Tak show me the cola, you man. Show me properly, put it there like this. It's Coca-Cola. It's Coca-Cola. Jo, hej, ta voní mají taky. Your people make this here. They make this for us here. They make Yeah? them. Yes. Seriously?
Okay, Yes. that's good. I'm happy they make it for you. Yes. It's for free? No, it's not for free. We buy them. For how much? Where are you from? I'm Ethiopia. from UK. Ethiopia. Nah, Jana, ito pititia, mara. Yaka, ito pititia. Guys, uphazamisekile khanda. Ne, ito pititia, ne. Do you have serious itra? Oh, Ukraine. You are from Ukraine. I'm from Big Britain, yeah, man. Uta papatia. No. Ben je dan in Astira's willen? Die mooi. Die. Zijn pas beeld zijn zaken als bionu. Je net ster. Guys, akekho sharp. If bengahlala ngapha kubuhola 2000 ngenyanga. Ados tira ben kuya te bedere zumyet. Tini si dobra. Tak co je? Je, tak to aspoň lajkujte, pojďte se, co se mnou dělá, gáďo. I can't understand you, Mara. I hear you. It's okay, I'm talking with my people, bro. Oh, echt gaat ik dit. Oh, man. Ga dat gaan doen. I'm wondering. Jo, v pohodě, zítra. A poslouchej, Šun. A co jsi včera dělal? Mama dělala goja? Guys, sazifaka. Hey. Ayi usazifaka Nkosi yami. Lo muntu uphazamisekile phela ekhanda. Akekho sharp. Akekho right niyayibona into engibhekene nayo. Ngibonile phela. Hey sesiyaqeda ngibonga ukuthi sesiyaqeda because uhappy. Gata. Ba. Ngisibuza ukuthi engilangishe enjani le kuba ngathi ngiyathuka. Ubhogo. Hayibo. Sisi la phansi kodwa esisi ngiyachaza hot hayi bengivelelwe la wesisi imana kancane sisi kodwa izwana Kanarjom, jo, die slaat maar uit. Hij had iemand takkie. Hallo, ik kan maar met vanaf 13 voor. uyayibona into bengisayisho into bengisayisho esisi ima ahodu bo ya ne yena muhle Spice lo muntu old enough to be your mother. No, asisambe lo sisi dlala into bengibhekenani ikhatha kaduhu yo esisi mana phela ngiyachaza ukhoda semasifika yena usisi wasihleka. Your teeth, your real teeth, this one. Your real teeth. You understand English? Anything. English, Xhosa, Tswana. Jongapha. Fundini. You know most anything. You uyakwazi uthetha? Kaloku but guys, welcome in the live guys, please double tap and share. Uhlalaphi Fundini? Uhlala pha e-Eastern Cape? Uhlala eCape Town. Uhlala eCape Town. Next year ndizoza pha eCape Town funa uzohlala khona. Bathi babethana ke niyabethana nina pha. Bathi nina nahlupha nina niyabethana ayibetha indoda pha. Into engayithandi ngani pha. Yayiva lona. Ustrike apha. Ukistazi zonke. Mina ndiyabetha. Mina ndiyabetha apha ndidlala kanjalo Fundini. Ewe. Gifted live Joe big wena. Hayi ningozi kabuhlungu Fundini yo. Hey hlotsho ngapha ndiyayibetha. Indoda. Ibetha kwasani xa bathini manje? IsiZulu, do you understand Zulu? You also understand Zulu? You are blind when I'm with my guy.
Akumurhu mna man. Undini. Okay, I want to ask something. Don't take it like don't take it personal. I'm not disrespecting you. Like, I just want to know, my guy, because I don't live in Cape Town. Thank you for the follow, guys. Yeah, Yandiva mus. Yintoni le eyenza ukuthi amazinyo afuke inhlanzi? Ndo? Le yenza ukuthi amazinyo afuke inhlanzi. Inhlanzi na? Boss. No, nithe ungayithathi personal, ungangixelela inyano yabo. Hayi ukuthi ni Thank you for the likes. haya wakho Fondini, andikhulumi ngawakho. Boss. Uyithatha kabuhlungu, uyabona uyithatha kabuhlungu and nichilo ndathi ungayithathi kabuhlungu, just sifuna sifundisane, yabona? Uyayiva lona? This time is done now. Hayi, Mr. Leke, jonga Fondini, bayeka abo bantu, ngizokubetha mina. Abantu thetha nami bayeka abo bantu, it's over. Le game iphele isaqala, awubonanga kanti wena? It's never over, boss. Never. It's never to be over. Ungalahli ithemba kodwa. Akolaha apha Joe. Sawubhetha apha live. Come on, guys, Uzonibetha? please start with it. Ngiyabethana mina bhuti. No, give stars. I like wena. Hayi. Uyabona nalo muntu apho, lo muntu apho kukhashi yakho omnye, ngimfuna ngapha. Endoda, kawusondele ngapha. Kawusondele sakudinga ngapha. Simke nawe, simka nawe ngoku. You will never win me, boss. Never win you unless you will gift yourself. Why must I give myself? Hi boy, it's strange. That's weird. That's weird, my friend. Yeah. Mara, if you won't gift yourself, I will destroy you. Weak man, fed. Mna? No, no. It's not a lot of people that comes in my life. Now, Mara, next time maybe uzanibetha yabo. Xa ningadibana nawe ngesikhathi esi-right. Guys, Music. uyawazi amaqumza Thank you for the follow. Efondini. My man. Very fair. This guy is very sad. Lo muntu uphethe inhliziyo ebuhlungu. Ey, akahambe. Athi sobona abanye abantu. Guys, khona umuntu ofuna ukungishaya and uyazithemba ukuthi Katie. Hi. Can we play a match? Yeah. Yes. Request. You can request too. All right. Where are you from, Katie? Where are you from? South Africa, Mzansi Africa. You look like you'll beat us, they say. Phela angapheli moya. No. Where are you from? Portugal. Portugal. Huh. All right. Is that your real hair? Yeah. Yeah. Nice hair. You need glasses, BK. You need glasses. Thank you, Amethyst. Your grandma. You're a grandpa tonight.
Ai, Lona. É esse mesmo, é esse esquilo. Meu, é esse esquilo, mas são dois. São 2 quilinhos. No, guys, ngibone ngale inwele zifake ngala maphondo. Ukuthi no. Thank you the cyclist. Ngibone ngala maphondo ukuthi no. Ngibone ngala maphondo. Ayi. Ngibone nami ngibonile man phela yazi. Ngibone ngala maphondo ukuthi hayi man khona into engathi engangihlali kahle. Yazi ama instincts wakhe azokutshela. Sure. Hey. Shares 2 views, bro. Like guys, shaya umuntu osina 2 views like C 196. Saze sahlazeke ePortugal. Saze sahlazeke ePortugal street. Bayosithatha kancane manje ePortugal basho ukuthi hayi laba. Ngimbone ngamala ukuthi abe yisi what ukuthi engathi ungozi lo. Sipho kamba. Sihlazekile. Ay. Woman yini la eBrakpan. Hayi chu, kathaza chu nangapha usupport lana sithola ubunzima. Bayasibhukuza le Portugal bayastika ngamaphondo akastay shawe umuntu wakhe uyi1 lapha esihlalweni. Hayi the cyclist. Hayi nkosiyami babe bafaka enye inhliziyo engazakabona. Hayi guys ngibonile vele. Ngibonile ukuthi halo into yakhe vele. Hayi samlanda abo amethi simasebakwata kanje. Samlanda ngeke soshwayela lo muntu. Guys it times 2 manje guys. I need ukuthi kha. Ngona before iphela le times 2. Engathi singamthola ngale times 2. Singambamba guys. I still believe. Bheka phela lo muntu uzune camera ephilayo. Ngifuna simshaye nale camera yakhe. Ey. Hayi guys. Yo. Uyabona lo muntu omgiftayo ngale. Uyamshela out hey1. Imshela imthanda kakhulu. Yo. Hayi guys mina ngithi no. Ngithi sibaleke. No ngitsheleni ukuthi sibaleke kulo. Ngitsheleni mina guys mina angeke ngisachitha isikhathi. I-husband yakhe. Nami ngithi msunga gifta yakhe vele. Siyakhala. Guys ngiyabaleka ngisho guys angifuni ukuthi mase ngibalekile nithi ini ngifuna ukuthi baleka nkunzi. Niyabona nani guys? Niyabona lo muntu ukhipha igqoko zokuloya. Hayibo. Ukhipha igqoko zokuloya. Niyasazi lesigqoko. Ubani osaziyo lesigqoko ucela phakamisisa because hayibo ngizibonile nenami igqoko kodwa hayi lesiya. Hayi guys sengibalekile sekulate hey ngihambile mina. Nengeke ngikhona. Hey mara kunini sibaleka namhlanje? Basenzani la belungu? No, don't go. Fair game. But fair game. Hayi guys ningangijudge hayi ngeke. Baby. Hello, handsome. The thing is I'm playing a match, abo. So I don't want to beat you. I'll let you slide. You playing a match, you don't want to what? I'm busy playing matches. You see? Now I don't want to beat you. So you can slide. Yabon? Ufuna ukuthi manje yabo ayaya ngifuna ukuthi uchazeke. Follow me, Messi. Follow me, babe. Messi, follow me, yes. 0 level.
Can we play a match? Guys, Yeah, ngadlala sure. na match. Yes, Chilling yes, sometime. match. Match. Please. All right. Guys, ngicela ningitshele nihlala. Yes, okay. Kamoso. Yes, that's me. That's my name. So, hi. Where are you from? Pakistan. ਓਏ ਸੋਹਣਿਓ ਇਹ ਤੇ ਮਸ਼ੀਨ ਲਾਤੀ ਫੁੱਲਾਂ ਵਾਲੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਸ਼ੀਨ ਕੀ ਲੈਣ ਲਾਤੀ ਫੁੱਲਾਂ ਵਾਲੀ Guys, asimshayeleni lempumulo. Wayafuna ukukopisela ipresident yethu. Ngifuna simshayeleni lempumulo. Ufuna ukukopisela ipresident yethu phela manje. Hayi. Samshaya hayi. Ufuna ukuzenze yithi ipresident manje. Hayi shapkhathaza. Edonyathi. Usaba abafazi wena. Hayi man mina ngifuna ukuthi manje hayi man. Abafazi babhora naluya ufuna umjolo njengoba ahamba ufuna umjolo loya ubhorekile nje. Ngifuna ukudlala nabo president kanje. Uyabona ukuthi uRamaphosa lo but omhlophe. uRamram. Sengize ngavala ngezamathuba. Ngiloko ngiyadlala la ngiloko ngiyadlala. Angazi nokuthi isikhathi sini lento yamayivezi nesikhathi lapha phezulu. She wants you that girl. Icherry leya she wants you that girl. Engidlala mesh mina. Yabona ngihlangana nabo oh 11:30. Wena khathaza ngikutshela ngasodlala 11:30. Oh. Ngisasodlala 7:30. Hayi manje yabona manje 11:20. Ngithanda ukuthi guys isikhathi niyangitshela ne understand ukuthi le phone yami idinga support. Eish. Yophela nini le mesh vele nalo baba. So hey. So hey. Hey, so hey. ਵੈਲਕਮ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਵੈਲਕਮ So hey. ਸਾਡੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਨੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨੇ ਉਹਦੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ Ingiyuthile lenja. Hayi le guys le match le yasihambisa ukuthi sayithatha le wina ngeke sikhona phela. Nangapha ekhohlela. Hayi ngiyuthile. Uzwile ukuthi ngikhuluma kakhulu. Yazi yafuza ubabethu. Ubaba uRamram lempumulo yakhe. Ngiyayithanda yena. Singamshayi kakhulu simshaye kodwa. Guys, 2 times gifting lana yayenzeka mara nje asijahanga. Ne ngiyambona mina nalo baba vele ukuthi usifanele noRamaphosa. Nangapha mina wayadlala angazi wayadlala imesh. Le inwele zakhe inkosi yami yazi mina ngisamangalele le inwele. Akangazibamba akaziyeke ziphinde zihlale phansi. Awuzinisibhekini. Athi zikhothwe ikati. Mara sikho lapho sila. Ayiphele le mesh. Ubani okwazi isikhathi. Semesh one something nje igift ekwazi ukuthi ihafu lesikhathi siphele. Ngoba phela usiphezulu uzifila muhle lokhu uyazibamba bamba. Hawu. Uye futhi musisi ngoni is here. Amara guys bekande umuntu lo uhleli phezulu kwesihlalo sakhe. Hayi. Hayi. Na indodana yakhe yalandela esihlalweni. Indodana yakhe le lo number 2 lapha.
Khona usuggestayo akasasuggest inkosi yami. Ufuna ukungicabazanisa nabantu. Bathi yini nangumuntu ozosi-invite kuma-live wakhe. Singafuni. Ngiyabona uye nendodana yakhe lapha angazi mhlawumbe bathi bayenzani. Mara yenze kule nto abayenzayo. Ayikho sharp. Thank you Habibi. Habibi. Simshayi Habibi. Ungikhumbuza uRamram. Habibi. Unama features nje amaningi athi Ramza. No, sengifaka isibhacu manje. Yo. Mr. Roy. Yepa. No, Mr. Roy. I'll beat you. Well, beat. Like we has your faces family. Hlale Davidson, Everwood. Yeah, no mvela ngifuna ukudlala naye. You from there or £20. Yeah, well, also that, but if you get a new phone, it will come with. and then ngade kusemini ke nibonile. Usho. As unfortunately. Rodman gone. Angeke sikwazi kubashaya. Kuyacabangeka kodwa. You say, Man. Jasmine, you're gonna get a whack and you're not getting. Jasmine's over there. How? How? Jasmine babuya kaningi. Sale sofa ukukhathaza phela. Hayi. Sho. Kahle manje kudlalwa amamesha. La kuseshiki. Unfortunately. Hey guys, ngizothanda ukuthi ngiyazini. Ngizothanda ukuthi yazini. Ngivale.